The biggest all-time daily streams figures for any solo song on SA Spotify. Sanibona siyanibingelela into fasa ukuthi TV sesiphinde sabuya lapha ku-X sayobheka leya ndawo leyana encanyana yokuthi iyiphi into ezakalayo emculweni wala eSouth Africa. Laphana siya ngenhloso yokubheka kakhulukazi ngomaskandi ipage le or account ethi @22 Africa enokusihlanganisela ke inombolo ukuthi ihamba kanjani. La sibheka ukuthi ubani umuntu ostrenywe kakhulu ngosuku oluyi-1 ukudlula wonke ama-artist ikakhulukazi eSouth Africa. Kodwa kuyenzeka ukuthi nawo kwamanye amazwe asithole isibhaxo ama-artist asithola kumaskandi. Right. Zishintshile-ke iy'namba. Ngesikhathi ke kuphuma leyo list leyo umuntu owestrenywe kakhulu kwakuwuMthandeni ngengoma ethi 24/7 wayestrenywe more than 139,000 wama-streams. Ilist-ke yabuya ke updateka sithi ke uKashemba ngengoma ethi ngixolele mntanami ke ngosuku oluyi-1 ithole 144,000.8 wama-streams ngosuku oluyi-1 okuyi-24 hours. Is the latest ke leyo ukuthi angene kuleyo list leyo. Kodwa uhleli phambili ngokuthi bamstreama kakhulu ngosuku oluyi-1 kube uye uMafikizolo ngengoma yakhe edumile enamandla kakhulu ethi uyoncengwa unyoko idlale more than 274,000.5 laphana ke wama-streams okuyinamba enkulu kakhulu le ukuthi ungayidlala ngosuku olulodwa. It's too much. 200 hayi ama-album amaningi mayephumile laphana awayi-achieve le number le, kodwa ingoma eyi-1 idlale kangaka bafethu hayi ikhuphukile. Beyiphumile iy'ngoma kulamaviki adlulile belokhu iphusha kodwa le ngoma kaMafikizolo belokhu iphusha ivela zase ziyaqhamuka ezinye iy'ngoma kade bekhiphile uMzukulu kade bakhiphile uSaliwa bakhipha no bani umkhulekelo umuntu uyenziwa babuThokozani Langa bakhipha nabanye. Uma ke sekukhipha ku-SK noMzukulu zathi iy'namba ukushintsha kancane yasima kancane ukuvela le ngoma le kaMafikizolo, although ibisenama-record amaningi esiphinde futhi yabuya kwi-list yazovela ekhombisa ukuthi ke bengelona iphutha lokho ekwenzile le ngoma ukuthi ibe kuleli zinga ekulona. Ndiwe westreama ngakhona is too much. Angazi mina kumaskandi ukuthi yena ikhona yini imlando ekanje esophinde siyibone anytime soon because besababaza yona ka-SK nangu noKashemba naye yadlula yobamba number 2. uMafikizolo vele wathi no ngoba nenza kancane yithi ngiyidablishe leyo nto le icishe yashaya 300K in one day kuma-streams. Angazi ukuthi mina ikhona into yokuphinde yenze efana le ngoba bayistreama kakhulu abantu ukuthi-ke yenzeke nini leyo nto leyo ngalokhu usuku futhi yenzeke kulezi nsuku ezedlula ngoba bengilokhu ngi-check-a laphana ngibona izinto ezintsha ukuthi iziphi ey'dekile endebeni kamaskandi. Kodwa-ke I'm happy ukuthola ukuthi khona esikwenzile singomaskandi futhi-ke kukhona okuhamba kahle nokubonakalayo ukuthi-ke kubhekephi. Bekuyilokho nje umuntu ebefuna ukukuveza. Yibo-ke abanye-ke laba-ke nabo ababestrenywe kakhulu in a single day. Drake, Virginia Beach, Adele, Easy On Me babethola 134, J Cole abantu ba-overseas-ke labo nako-UK. Niyabona ukuthi umaskandi ukuthi ushaya-ke abantu ababuya overseas cabanga lapha eSouth Africa ukuthi yena abalibone elidlalayo. Niya-understand ukuthi umaskandi usukhule kanjani eSouth Africa. I hope abantu bazoyeka umaskandi ngokuthathela phansi ngoba usuku lenye izinga usukhule kakhulu umaskandi. Iphela lapho-ke ividiyo yami bekuyilokho nje ngifuna ukuveza iy'namba nje lokhu ey'qhubile ezibe zinhle zenziwa abafowethu or iy'ntokazi zakwethu lapha endimeni kamaskandi. Sale kahle.